Kanti kahle awungitshela umephi uyi-twin plug bisexual or kwenzakalani ngawe? Khona into engingayitholi khona okushaya amanzi la. Ngiright ngawe. Nkosi ngisize. Awumfuna because you're bisexual. No, I don't like bisexual people. Why? No, don't do Lena that. watsiba. Why is somebody bisexual? Di-bisexual man, a ke rate motho o lo kgotlang tin fish ko bane nna ke allergic ho ntho e le number 1. Nka e ja nka go rua like nka go rua. Mina allergics. Oh, allergic to tin fish. Tin fish. Asanga why taste the tin fish? Ayo, nka hlatsa. No. No, I mean like asanga why taste at all? Allergics mina. Mamela allergics. Ungijwayela kabi. Seceleni umamele mina. Ura kahlatsa. Lokhu nto bekangekho masiqala sitshonjana. Awuzongitshela lawo masimo. Ngiphama allergics ne-aquaphilics nemithi. Awuzongitshela lawo masimba mangavuvuka manje ibhudusi yami manje mayingavuvuka ngoba wena ubhizi uhohlana nangale nangapha mayingavuvuka No ibhudusu mangavuvuka nomunye babengimaziyo ngalo babunyengelezi uyijwayele lento Uyijwayele ne? uyijwayele yazi Ngithima ipeyina makuwe ivuvukela idumbile vanti ifish mina babunyengelezi ungijwayela kabi. Okay, can I say something? Do you still see future with him? No. You don't? No. Blazi. Angisafuni next makuhlala wazi la ngihlangana khona yabo lama sende lawo wakho sweet and sour bheka manje sayithula nge1000 mamela la mamela